nginodile emsakazi sidlala ingoma bayojabula lapho. Ngiyabingelela kwelikamthaneko lapho unganamagebe kwemdlokovane vukumenta abudla amadolo ngashana kamenza phuzu mlaza ngameva kulezilenge zengezwe sisaza ngisindidlo sabhibhi silondlo emisuzulu kazolithini ngithi ke ngani zakwethu namhlanje ke niyazi ukuthi mase kukhona uDiya emsakazo suke seniphathele into ekhala kahle niphathele nabaculi enibathokozelayo ngaphathi kohlelo Isintu Sakithi kuyona isiyeza TV namhlanje ke ikhona insizwe enginayo ngikubingelele ngikwamukele bhuti. Yebo bhuti. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila mfowethu. Hayi siyakhona ngiyakuzwa ukuthi cha hayi uyinsizwa ephapheme ngoba kuhle kakhulu ukusebenzisana nomuntu ophapheme. Kunjalo mfethu. Siphilile impela kakhulu somqemane. Nangu umukela lapha ekhaya uyabuka njengamanje uyayibuza ukuthi ubale insizwe ephila eyumqemane njengosheleni mfethu awusicazele ukuthi ubani wakabantu udabukapi umuntu okhule kanjani. Ngibonge kakhulu nokuthola ithuba la kusiyeza uthokozane lo wakwaNgcobo ozalwa uMamthembu enquthu emaduladula e7 isigodi. Ngokomculo ke ngiqhamuke khona ngakhuliswa khona okunyaka impela sohamba nayo indlela inde. Yeah. Emculweni bhuti bakwazi ngobani ngoba angikholwa ukuthi bakwazi ngaleli gama bolisho. Emculweni ngaziwa ngoGreen Mamba. Kodwa ngifikanga senguGreen Mamba. Yeah. Ngifike emculweni nguzondiwe. Ozondiwe kwaziwe nje ozondiwe engafika ngabo nje kakhulu kwelakithi naseGoli abaningi bazuzondiwe ozondiwe iqembu aliphelileke. Yes. Kusho ukuthi anguveze nje ukuthi ngokukhula kwengqondo nokucabanga kwagcina kufikeka ukuthi umuza ukhule kusho ukuthi ngabuyisa igama lami engangaziwa ngalo ke ekhaya noma emakhaya le insizwa uGreen Mamba. Yes. Bathi nyukene ehlazana ngase ngibuyisa lona ngathi ubazibo zondiwe. Livele kanjani lika Green Mamba ngoba siyazi ukuthi masikhuluma ngenyoko ehlazana mabona bulawe inyoko yebungozi lifika kanjani kuwena? Leli gama leli lifika ngenye insizwa ewumduwa kwakhanyile khona ngale kunamagama amaningi nje eyangipha wona omnsizwa ngokuthi ke naye biyenza izinto zenzeke kusho ukuthi nami emveni kwayo ngagcina ngenza izinto zenzeke. Kusho ukuthi ke insizwe bisidedela isibhaqa kusho ukuthi ke nami yangifaka angifuni ukusebenzisa lokho yangifaka ke kulowo moya loyo akugcinanga ke lapho ngoba kwagcina sengikhombisa umnsizwa kwenye insizwe yayisatshwa. Isebenza kabuhlungu manje yanifika inhlangene yonhlukanisa kabuhlungu. Hayi ngathi mina hayi umuntu wangifundisa ukuthi angisabaleki sikhathele le ndoda ngami awusahlehlele mina yilapho ke waqala kwathi hayi Green Mamba hayi uyindoda ke unyokani belehlazane eshoshela kunzima yasuka lapho ke lelo gama. Mbukeli weseza TV ngaphansi kohlelo ke Isintu Sakithi sihleli nayo uDiya emsakazo ngihleli nayo insizwa kaGreen Mamba njengoba nimuzwa ukuthi ke wathi ebhekene nensizwa wangahlehla uyazi kwesinye isikhathi kuye kwenzeka ukuthi ukhuluma nomuntu athi phela mina ngalusa achome ngokulusa kusho ukuthi waqhathwa mawusuthi uyabheka njalo lo oqhatha kwakhe walwa izinto ezu50 wawina eyodwa. Indaba enkulu ke ngoba ake ngakubalekeli ukuthi uma uyinsizwa nje eqinisweni nje uma uyinsizwa insizwa izokwazi lokho. Uma uyinsizwa uyashayeka ushaya. Kuba njalo. Mina ngeke ngubalekele ukuthi ngishayekile washaya. So ke umnsizwa ke abone umnsizwa nje ngoba ngiyiphathile induku uma uthi uyinsizwa kwazi uthintwe wena ngiyaqala ngibhekisisa. Mfowethu akwesiphuthume kuona umsebenzi njoba uqalile ngozondiwe naba yiqembu wasuyaphuma wazoba uGreen Mamba wayimela uqala nini iqembu lozondiwe imuphi unyaka la uphume khona waba uGreen Mamba? Ake ngiqale ngilungise nje la eqaleni. Yes. Ngitabalasile ngihlanganisa ukucula lento yokucula as from 2010. Kwakhomba ukuthi ngiyakubamba kuyahlukana ngiyakubamba kuyahlukana. Kwaze kwafinyelela 2014 kwangathi kuyahlangana. 2016 and 17 kwayekhathi ke kwakheka iqembu lozondiwe. La iqembu laphila la thukuthusa abaningi ke bamazi uzondiwe abaningi. Bengahlali ke phansi ngiphume nokuyidayisa nje abaningi bangazi ngozondiwe kwadla ukuthi ke ngokukhula kwengqondo ngashintsha
ngathi ngithi fahla khona iqembe engangiyimele ngithi ngifuna ukuma ngingedwa nje ngoba kozondiwe nganginamanye amadoda ngathi ake ngakhe ithokozani Green Mamba ngifuna ukubona ukuthi abantu bangimukela kanjani hayi bangimukela kakhulu leyo ngoma yasebenza nakwezinye indawo so ngayithokozela ke ngase ngibuya ngithi mina ake ngakho uGreen Mamba ke manje yes manje imculo eminingi eSouth Africa khona yini le kholele ekutheni uze ubone ukuthi imani ngangena kumaskandi ngokwazi ukuphumelela because miningi imculo ekhona obungakhetha kuyona yini le yakwenza wakhetha umaskandi ngabe ekhona yini umuntu obubukela kuyena hey wamuhle umbuzo ake ngiqale ngiphendule la khosi ngifuna ukulungisa le ndaba yokuthi yini yangenza ngikhetha umculo kaMaskandi ukuze kukhanye lokho ngiphume mina emndenini okholwayo kakhulu lo mndeni ukholwa nje ungayifuni lento bengiyanga untshontsho kuyisiginci babaleke nakho ngakho kwamagalane basiphule kwagcina kusho ukuthi into uma uyithanda uyayithanda ngangakwazi ukuthola ithuba lokuthi ke noma lokho bese ngukhohliwe ngiyibuyekeze ngakho ngesiginci kodwa ngali bengimela ukuthi ngiyawuthanda ngoba ngeke ngiphike nalabantu abathi bayakholwa bathanda lento kwaye kwafika ke sekuthenini ke manje ngiyakhula ngiyayimela ngiqale ngilungisela ngoba umculo kahle kahle umuntu engamthanda umgqumeni ibhovu likadikadika ngithande nje umgqumeni noma hawukele ngangimlalela kakhulu umgqumeni esengaphansi kwakhe umuntu engamthanda kakhulu mahawukela ngase ngiphuma nomgqumeni aphuma lapho sengicula ngathanda umjikjelo so ke umculo ke walibuqhubekile ubusa ukhona enhlizweni yes so ngiyabona na umsebenzi osiphathele yona mfowethu kule msebenzi siyazi ukuthi mawuzongena e-studio uke ingoma uzibhale phansi wena mawuzoya koqopha izingoma uyasiphupha uyazibhalelwa noma ingoma uyithatha ezehlakalweni esesuke zenzeka ake ngilungise la ngoba angifuni ukufihla lokho ingoma benginenkinga ngeke ngubalekele benginenkinga yokuthi kufika ikhehla la nginike imfiliji anduba lizohamba emhlabeni khona lento eshaywa nje imfiliji so benginenkinga ukuthi lifike lithi cula ithambo leKentucky belivelelwa nje ngoba bengithi ngiyavuka lingivuse kwenze njani uyacula yini ngithi mina angazi khona indoda ebifikile la ngoba ngangibona emlight uze kombhedo mayifika so ke kodwa akangusebenzisanga lokho ukuthi lezo ingoma engitshelwa ngazo ngizosebenzisa sona mina ingoma ifika manje ngiyihlaziye ngiyibona ukuthi izobhaleka ngiyenze iphile hayi ukuthi ngoze ngithatha ipeni nephepha ifika nje emqondweni ngiyenze ibe ingoma iphile ngiyibheke manje ngicule futhi sisahleli nayo ke insizwa uGreen Mamba utheni ingoma akayithathi kakhulu engomeni eyifika nomkhulu ngoba siyazi isikhathi esiningi egamekweni eziningi umuntu uvana kutshela ukuthi ingoma ngiyayiphupha omunye uyabhalelwa ke ngiyathemba ukuthi ke bantwana bathi xonsajabule ngicela ukuthi nina ke ekumele nikwenze ukuthi nitshela bonke abantu abangakwazi ukuthi noma bangaka subscribe ngaphansi kwe channel yesiyeza TV nibacela ukuthi noma ba subscribe noma ngabe besingakafiki isikhathi sokuthi sibe neqhawe lakho kodwa na kanjani solo sinilethela nje abantu abanijabulisayo kancane mfowethu sungeneleke endimeni kaMaskandi ibuphi umzimo usuke wahlanga bezana nayo lapho mfowethu uthinta ibhathini elinzima kakhulu abukho umzima obukhulu njengokuthi utabalase uyipromote mina ngobaba ke emndenini nginemndeni ehlukene ngiyayondla kuyo le mali yomndeni ngiyondla umculo ke engifuna ukusho ukuthi kakhulu abukho umzima bokuthi ubhekane nomzima bokuthanda umculo uma ungawuthanda umculo ungeke ukhone cause kothi makuthiwa khiphela umculo imali ethile kuyahanjwa nezingane ngoba kunezingane zemndeni eziseqembini uma kumele igitshezwe komele igitshezwe yimini kumele zidle kumele kube yimini so obunye umzima bokuthi usuwondlile ekhaya sekumele abantwana ohamba nabo uthi nomdlalo loyo oyakona awuzukhokhela just uyoyipromote kodwa kumele konke kwenzeke so into engifuna ukuthi ngingaluli kakhulu nje into edingakala kakhulu oyayibona ukuthi ngiyamdinga umuntu ozoba umxhasi alekelele eqembini
but ke ngoba ngindoda enenkani ke ngiyangilwe kulobo mzima kunjalo uphokophelele phambili so engiyangubongeke nokuthola nalabantu abanothando abalilethe hayi sokulekelela ndoda siyaya phambili nethambo ke leKentucky kodwa angaphumi angayekele lokho kodwa ngiyabonga nakhona ngoba omnye wabantu ofaka ugqozi ukuthi hayi noma ngabe imali yaphuma yapi athi hayi kobonakala asiye phambili. Yini engenza ukuthi umuntu aye ukuthenga iCD omunye umuntu azothenga umsebenzi wakho? Iyiphi imfihlo ekhona kulomsebenzi wakho? Ibuphi ubuhle ongamgabisela ngabo? Lelo phuzu lihle kodwa lijulile ufuna ngicabanga. Okay, angilungiseke la. Into engineshow ngayo. Into yokuqala la imilayezo iqukethe kakhulu ngiyangixela emlayezweni. Into yokuqala leyo. Enye ke into abantu abangeke beyithole kumina inhlamba yikho. Awugadli kumuntu usho njalo. Kungenzeka ke ngephutha ngokuthi liyagxobeka ikhona kodwa kusho uyavuma ukuthi uyagadla. Hayi angithi angigadli kodwa ukugxobeka kwekhona ukuba njani? Kuyenzeka umuntu like mhlambe kunomuntu oshumayelayo esontweni. Yes. Athi izwi la namhlanje lithi kanti wena wenze leso siphambeko uyithola usuyitshela ukuthi usho kwena kanti akasho kwena. Asiqhubeke. Usangichazela ukuthi inhlamba uyitholi kupho okunye abantu abakutholayo okuthokozisayo. So ufuna ukuya kukho kakhulu la. Engibhala kakhulu ngakho engomeni zothando ngineqiniso ukuthi ila umuntu azodla suthe khona ngoba ingoma yothando iyona ingoma engenza sure ukuthi uma kwenzeka kube nibabili nesithando sakho ngizokwenza ukuthi nibe happy uma ngibalisa ngenkinga yothando lwakho naloyo uzogcina mhlambe secabanga ukubuya ngisho ngabe uyadlalela nje ingoma yakhe emotweni yakhe uyokhumbula ukuthi hayi ngonile enganeni yabantu ake ngihambe ngiyozehlisa noma ngixolise naye uma ekushiye ngephutha ngoba khona la ngixoba khona impela khona la ngangithi nje imbali eValentine so ngangibeka as kunomuntu wesifazane oshindoda endlini wahamba waqhubeka neValentine nomunye futhi khona kuba umkhohlisi siseleke isilima lapha endlini ngoba kunzima ngoba kunzima kanti ubhizi ngale uyakhuleka so othandweni ngiyagcoba iside lesilisa ngiyagcoba lesifazane kodwa ngokwakhe ikhona ingoma esingayizwa la ucula khona ngothando esuselwe zehlakaleni sezikeza kwehlela othandweni ngoba ngithi mawukhuluma ngothando ngiyakubona ukuthi unokujabula okushuthi uyinsizwe esihuzukile waphinda wathi unemindeni eminingi ehlukene ngabe unesithembu isithembu hayi ngasibalekela isithembu enginaso manje isithembu sokuthi nginentombi engizalayo ulindiwe ngiyakhelile inxiwa inenxiwa kwenye indawo nami ngihlala kwenye indawo kunekhaya futhi elinye elisemuva enquthu so ngimanxiba nje sengisho ukuthi bonke labantu angibakhohlwa uyami exactly ikhona ingoma wayisusele egameni kweni zakho kwezothanda kuhlukumezekeni kwakho ekutheni umuntu akushiye ngosuku leValentine ahambe ayohlala wena umlindile la endlini leyo ikhona kodwa ngamane ngibaleke ngoba izokhathaza osisi kanti ngangekho empini angifuni osisi bangangithandi ngingaya kwenye ethi where are you my love uthini kuleyo ngoma ngiyakhala impela nje ngithi sithandwa sami kanti ukuphi na kudala ngilindile ehamba ekushiya akazange azakwazisa ukuthi uyakushiya wakushiya nje njengoba ubalisa wayihambe umuntu obuyayo kusho ukuthi manje kwagcina sengathi usethola umsebenzi ndawana thizeni manje ulibethi hayi ngizobuya ngenyanga ezayo ngiyakhala mase ngicela sengiyabona ukuthi khona semthathini Sihlela nayo insizwa uGreen Mamba uthi kunentombi yakhe njengoba eyisholo ebeke ukuthi cha iyahamba ilokho ithi izobuya ngenyanga ezayo uyakhala futhi ukuthi ayisabhali uyasola futhi ukuthi ke ukhona umuntu oseyithathile kuvele kunjalo ikhona umuntu ohleli naye yasiqhubeke sithokoze mfowethu yini thina singayazi ngawe ngaphandle komculo ongafisa nje ukusazisa yona ngawe ngaphandle komculo ngoba empilweni mfowethu ziningi izinto ezizenzayo akona umculo kuphela
Ake ngiqale ngilungisela lo mbuzo ungiqhamukele kwelinye ikhono. Kodwa ngizowuphendula mfowethu. Yebo. Mina ngiyindoda eyisebenzayo. Yes. Ngizocasha ke ngalapho ngoba ngibona ngathi kuleli khona lokuyisebenza kumele ngaphumeli obala. Yeah, no, usina disclose kakhulu. Kuumuntu nje oyisebenzayo ngiyaphusha futhi kuyaphusheka bese kuba yona ke umculo ke ukuthi okukhulu kodwa lokuphusha kwami engikukhulumayo kuyisecret ngeke ngikwazi ukuveza kubantu bonke. La emculweni sihlangabezana nezinkinga sibona amabhifu amaningi phakathi kwabaculi sibona abaculi begadlana abanye bethathelana ingoma sikhona sehlakalo saseke sakufikela walahlekelwa ingoma yakho wayizisidlala omunye umuntu. Yo. Ya mfowethu kakhulu hayi kanye kakhulu kunamadoda engawabala nje amahlandla amathathu ahlukene amadoda hayi awu4 khona la ngathandaza khona ngaze ngagiya sebehlukeneke labo lova labo ngathi mina hayi kusho ukuthi uNkulunkulu noma idlozi liyaphendula uyasebenza ngoba babethatha ingoma yami ngayizwa isikhalo khosini eyami yakhala kanye kwase kubuya sekuqhamuka enye ingoma hayi yabuya haya ngathi mina hawu ukusebenze kakhulu ufana usebenze kancane yeah ohlangothini labahleli bemicimbi bakuthatha kanjani ikuphi mhlawumbe ongafisa ukwazisa ngoba ngiyazi bakhona ababukayo ikuphi ongakudlulisa kubahleli bemicimbi lapho ke mntaka baba ungemanxeba kakhulu ngingafisa ukuthi ke bengiqalaze nje bayoyibheka inyokane ehlazana lapha ehlathini bayicinge nje lapha ehlathini babhusha amahlathi bazoyithola ilindile ngiyafisa ukuthi impela bayitakule bayikhiphe ehlathini bayibeke obala ayizukulimaza umuntu kodwa ize kabi yini ogabe ngayo mina njengomhleli womcimbi ngakho umcimbi yini le ogabe ngayo othembisa abahleli bemicimbi ukuthi umuntu meqashile ikuphi angamela kulindele abantu ngabathokozisa kanjani ngineqiniso nje ukuqala ukuthi ukubhalwa kwengoma into yokuqala leyo ngineqiniso futhi ukuthi nama dance ami abashiya abantu bejabulile nami ngokusebenza ngiyasebenza ngokuyikhandla ikuphi esingakulindela ku Green Mamba kusuka manje imiphi imicimbi futhi esingambona kuyona kusuka manje ngoba kubalulekile ukuthi abantu sibazise ukuze bakwazi ukusilandela okay abangakulindela kimi ekusuka manje skisi abangakulindela manje ake ngithi iyabuya iGreen Mamba yes ngibuya ngithi ngilimele enxa yesoka lami kukhulu obaphathele kona hayi kukhulu okuzayo impela kakhulu futhi ngineqiniso ukuthi noma ubani uzothuka ke ngoba kulokhu ngizobe ngingahloniphi ngizobe ngidelela angeke ngufihle lokho sengihloniphe kakhulu okusho ukuthi ukudelela kwakho uchaza ukuthi uyota lapha ngiyata lapha ngibhalile nje lokhu kokuhlonipha kakhulu sengiyekile ukuba makoti sesiphetha abalandeli bakho ngoba umculo usuwaba noqhawe lami kakhulu sibabona ngani abalandeli bakho makuthi khona umbalo nawo umbala wami ke ugreen and black unokuthula Nkosi yami unawo umsindo izeke kukhona lapho esengathi ugcobeka khona inyawo hayi bongixolela ngisuyeke nomuntu ojwayele ugcoba inyawo kodwa wami umbala ugreen and black ngiyangushiye unokuthula nje uma ufikile futhi awunawo umsindo nalabo abakulandelayo ke Nkosi yami bakhona abanawo umbala bakhona abangilandela ngenhliziyo nje bengenambala Hlena yayo insizwa uGreen Mamba uthi bakhona abantu abalandela ngenhliziyo bengenawo umbalo kubaleke kakhulu ukuthi ulalele ingoma uthenga ingoma kunokuthi ugqoka umfaniswano kodwa ungayithenga ingoma kufana nomuntu ke okhala ethi sibani bani uhluliwe kuma award uchatheliwe kodwa ningazange azavote mfowethu mhlambe sisibonile iningizimu Afrika mfowethu sehlakalelwe izimo eziningi igigaba eziningi kakhulukazi sifunda saKwaZulu Natal singabala indawo ethintithe kakhulu lapho khona sibone izikhukhula mfowethu zisihlasela kanzima imapha amazwi ongaduduza ngawo abantu lapha ekhaya bathi bakhahlamezeka mfowethu angiqale nje ngithi yebo asibonge nje nathi uNkulunkulu esigcinile angiqale kuyicorona le engazi ukuthi ivela kubani nomvelaphi icorona isilimazile bafowethu sinemndeni yethu namanje singakakholwa
Khosi kwenze kanje eminye imindeni esondelene nayo kwavele nje kwalamana eduze emndenini owodwa ubona ukuthi cha ihlukumezile lento iyona nto nje ayigcinanga ngokuhlukumeza kanjalo ngoba nathi isishoni sephansi uyabona nje mina ngiyangithi abantu bengezwe kabi khona ingoma yami nje abazoyizwa ethi ngibona abalandeli bephela kanti konakelephi so kunabantu mina enginesho ukuthi abasekho ebengidla ngabo kuya kube buhlungu kunabantu enginesho ukuthi bengidla futhi hayi lokukancane nje ikakhulu nalo itheku lingisupporte kakhulu so uma kulimala abantu uyayibuka lento uthi akuthinteki nje imindeni yabo kuphela kunabantu abasizile ukuthi sikwazi ukukhipha amanye ama-album ikwazi imindeni yethu ukudla ngey'mali zabo so mina ngiyangikhala nje iyophuma ke leyo ngoma kodwa angikho-ke lapho bese ngibuya ngiza endabeni yey'khukhula nazo iy'khukhula ziphinde za-eda ekuhlukumezeni isizwe kakhulu kwaZulu Natal so kuya kungithinteke mina njengomuntu oyiciko ngoba ngiyazi kunabantu ebengiphila nabo is like kunomfowethu engike ngahlangana naye eMega City wathi hey mfowethu osibani banabasekho osibani banabasekho abantu engineshow ebebewuthenga umculo wami ngazizwa ngifikelwa uhlevana so sengishola ukuthi kakhulu kunezinto ezithi uma zenzeka singayinaki kanti ziyasithinta ngoba labantu abalimalayo siphila ngabo Nezola ke ngani zakwethu insizwa uGreen Mamba uthi uyathinteka kakhulu ngoba kunemphefumulo elahlekelayo abantu abebekwazi ukuba support ekakhulukazi kwezomculo sithi nje kubona bonke abantu abathe bakhahlameza kubona bonke abantu abathe bashiwa imindeni yabo kubona bonke abantu abahanjelwa izinto zabo ngabe imizi ngaba zimoto ngabe indawo zokusebenzela singathi uNkulunkulu ngababopha ngabandelinye kona konke ke okuthe kwehlakala kuphinde kubuye sekuphindiwe mfowethu amazwi akho okuphetha namazwi ongawadlulisela nje abathandi bomculo jikelele amazwi amakhulu ngicela ukuthi ngibabonge bonke abalandeli bomculo sengisho mina abalandeli bomculo ibone ngizobabonga hayi oqhawe lami ngizogcina ngabo ngibonga abalandeli bomculo ekusupporteni umsebenzi wabafowethu abahlukene kanye nami futhi ngoba bakhona abawuthengayo ezandleni ngoba ngumuntu wasemabhuthini bakhona abawuthenga online ngibone futhi ukuthi imphumela yakhona ikhona so ngibonga kakhulu abafowethu abangabusebenzisi kuba oqhawe lami bakwazi ukuthi nathi emaceleni basibheke ngoba uzothola ukuthi wena usalindele ingoma kulelo qhawe lakho kanti ingoma isekho isiphumile kanti thina sokujabulisa asisho ukuthi kulilahle iqhawe lakho lithande nje kodwa usikhumbule ukuthi siyoGreen Mamba sikhona impela futhi kuya ngokunyukela ngoba awulindi into ezophuma noma ngabe ubani nalo lelo qhawe lakho ulitshela ukuthi alilindi ingoma ezophuma eGreen Mamba ezophuma nje kahle ngicabanga ukuthi abantu abaningi la bezokhona ukuthokoza khona ngoba njoba nginyuka istepisi nestepisi engisinyukayo siyangikhulisa nangokushintsha komculo ukuthi kumele ngilungisiphi so uhambisane nesikhathi yebo hayi ngiyaqikelela ke lokho ngiyangithi ngisebenzisa into edayiswayo hayi ingoma engadayisi so sengiyacela ukuthi nje kuwo wonke umuntu eSouth Africa yonke ngisho no wase South Africa ophesheya exactly akhona ukuthi njoba sila kuleli khaya engifike kulona angene nje aseshe engicela kakhulu ke abeke bengene bedownload iGreen Mamba kunengoma laphana ethi inkomo yomntanami iyadula inkomo yomntanami kuGreen Mamba isihloko sayo khona sithi udumo lwami abeke bengene bedownload babuye futhi baye lapha kwithokozane iGreen Mamba bedownload kunengoma eke yangithusa mayisikhala okhozini ngingalindele yayithi ngiyayidlala ingoma inengoma eyayihlayaka ethi uzodwa abantu udlala ngedilosi yathandwa kakhulu lo ngoma 2019 abangene becheck ithokozane Green Mamba babuye ayozondiwe ngeke ngibabale ngoba ngangisakhula kodwa nakhona ziyatholakala zimnandi bese bebuya ke beya kuma NTU eGreen Mamba hayi ngithi ngiyesaba kuma NTU bhuti hayi angifuni ukusho amanga
angifuni ukushamanga uma ngithi nje impela doctor please ngilaphela umama uyagula usheshuzwe wena ogulelwe noma wena oke waba senkingeni yokugulelwa umzali usheshuzwe uthi ngithini ya sengisho ukuthi uma ngithi wenhliziyo yami ma NTU eGreen Mamba usheshuzwe uthi ngithini bese ke ngivalelisa ngalali nothi lokugcina ilawo madoda amabili odumo ilawo madoda amabili empi yawo angikho ke empini yawo mina umthandeni nokhuzane isihloko sengoma sisho njalo single Green Mamba ithi umthandeni nokhuzane umthandeni nokhuzane ukuthi ke kuthiwani abantu abagijime bayodownload mfowethu uyabona njengamanje nje ngidumele ngibonge nje uJobe umthobisi ukungilekelela angakufihli lokho indoda yokuqala engenzele umsebenzi walula kuma downloading ngisebenzile nabanye abafowethu kodwa ikwenze kwalula yabona angeke ngufihle ngiyaqala ukuthi ngithi nje inyanga eyodwa ngiyaqala ukuthi gijime la kuthe nje 100 ngathi ngithi ngisathi 100 inyanga ingakapheli ngakubona sekubala ko 200 so lokho kunginike okunye ukuthi ingoma eyodwa igijime kanje ike yahlula ama-album engibe nawo ngenyanga eyodwa ayikaphe inyanga isiphelile ngoba ngathi sesiyawela manje kodwa ingenzele ukuthi ngibone yona le ngoma ethi ukhuzani nomthandeni nabanye ke abangakayitholi ngithi abayitholi. Umbuzo wami wokugcina uthe kunengoma yakho la ethi uzodwa abantu udlala ngedilozi uyaliqoka nizodwa abantu idilozi angithi mina ngumZulu kahle umbuzo uthi uyaliqoka na udlala ngalo lisuke lingaphandle mbukeli oseza TV ngaphansi kwahlelo Isintu Sakithi kusho yona ke insizwa ukuthi uliphatha ngesandla uliphatha ngesandla impela nje lona lihlala lapha ekudeni bese dlala ngewewe ingoma iyakucazelela okuningi phakathi okwakho ke ukuthi uqhubeke uthathe ilink unikeze abantu abaningi bakwazi ukubuka interview ade senayo namhlanje nayo ke insizwa yaphansi enquthu uGreen Mamba esho ukuthi ke uyacela ngigijime niyobheka isingle track yakhe lapha ethi ukhuzani nomthandeni nikwazi ukuthi ni download ngoba lokho kuzomsiza kuzomlekelela siyeke ukushare ingoma ngoWhatsApp siyeke ukushare izingoma ngoWhatsApp siyabonga kakhulu umntaka baba uNkulunkulu akubusise kukona konke okwenzayo nomculo wakho mfowethu sathemba ukuthi abantu bazosupport ukubonga mina nje kuleli khaya ngifike ngathola imfudumalo enkulu ngiyacela nje nani nikhule njalo noma usathane kusufika ningabe nisama niqhubeke njalo nize niyodlula nalabe engifuna nibedlule uNkulunkulu akubusise okwakho ukuthi uhlale kanjalo uhlezi ulindele ukuthi kuninge sokuphathela kona uTM Sakazi umfana onzima uyavalelisa